Inhliziyo yami iyofela la uthando lwethu luyophela khona. Izinyembezi ziyokomela la engiyokudedela khona. Ezenjabulo nezosizi konke kuyophelela khona. La kukhona wena ngiphelela khona. Emaqinisweni nje ngisola sengathi ukuthoba inhliziyo yakho ngiphilela khona. Mina ayikho inganekwane engingakuxoxela yona. Mlomo wami ungumthethi maqiniso, imfudumalo yesifuba sakho ngifuna yona. Bonke asebelele ngafunga kubona ukuthi izandla zami zathinta isikhumba sakho zingayivusa yona. Mina nginokudlala ngenkotha, ngingakukhotha, ngifuna yona. Iyona kayona. Akusiyimi inhliziyo yami ayifuni ukukudedela yona. Nesimilo siyangibalekela ungixolele kodwa kumele ngiyithole yona. Izandla zakho kwisikhumba sami mnjunju yonke ziyayithoba. Amehlo akho ayangihola. Uma usungisondeza eduze into a thousand pieces uyangiqoba. Ingaphakathi lami lonke uyanqoba. Akube nje yimi nawe ushiye kukhanya siyenze yona. Uma ungafunda umqondo wami kungakujabulisa konke engifisa ukwenza kona. Akusiyimi inhliziyo yami ayifuni ukukudedela yona. Nesimilo siyangibalekela ungixolele kodwa kumele ngiyithole yona.